Ngiyanamukela Khanyisani TV, igama lami uMkhulukazi Mulo. Sakwamukela uma umusha sicela usubscribe khona uzothola amavidiyo ngesikhathi siwakhiqiza. Ngazi amathongo khona efuna ukukhuluma ngayo la imbuzi noma ngithi isiphandla. Khona iprocess ukuyenze udla amagobongo, ugeze imimoya, ugeze isinyama, ulungise umsamo. Ngenza umzekelo la, making an example. Uyenze yonke le process. Mase khona la fike kuvale khona yonke into, ithule. Yindaba sefika isigaba la khona ukuthi abantu abadala kufanele bakhunge. Kudingeka ini? Imbuzi. Khona amathongo uhamba nawo odinga ukuthi niwambathise ngale phandle. Kwenzeke ukuthi mhlawumbe uzalwe yiwele, wamukele umuntu ngembuzi. Ngiyangizwa. Ekwamukeleni umuntu ngembuzi, ngifuna niqaphele ngoba abalaphi bendabuko bayaganga. Anginendaba noma ngaphatheka kabi. Ngikhuluma nezingane zamathongo esedlule emzimeni la. Siyaganga sabalaphi bendabuko ngabantu abangazilutho and ngifuna ndiphinde yenzeke. Mawenza imbuzi, bheka ukuthi ubani osonde eduze kwembuzi yakho. Bible lithi you prepare a table for me in the presence of my enemies. Angasheshi. You prepare a table for me in the presence of my enemies. Itafula abantu osukudla nabo. Isikhathi esiningi abantu bomndeni. uNkulunkulu uthi ubeka itafula, udela itafula phambi kwezitha. Qaphela mawenza imbuzi bawusondele embuzeni. Qaphela nomelaphi wendabuko. Qaphela nabangani basondeza mawenza imbuzi wenzela idlozi. Yini into ofanele ugade? Ugade inceba. Ugade umswane. Ugade inyongo, which is bile. Ugade amathambo embuzi ukuthi mase shisiwe umlotha wakhona wenza njani. Yini indaba ngibale lezi zinto ngoba lezi zinto zijwayele ukucwiywa. Ubheke ukuthi imuphi umkhono, which side akusela khona isiphandla lokwenzela isiphandla. Ngoba ngihlale nengane yethongo kade yenza imbuzi yokugeza isinyama sakababwaso. Sakababwakhe. Isinyama sakababwakhe bathatha leyo isiphandla seleso mbuzi basifaka ngala left. First of all, imbuzi nje yokugeza isinyama angazi uqoyelana isiphandla. Yiloko ngididayo. Yabo bakangana nabalaphi bendabuko. Then imbuzi leyo mbula komalume lo muntu ahamba naye wasifaka ngaya right. Kwaphambana izinto ginqana nemoto. Angifuni into enjalo ziphinde zenzeke. Ngihlangane nazo uma ngihamba ngoba abantu bayaganga ngabantu. And ngifuna ukukhanyisa lokho. 2. Ngihlangane nengane yethongo ethemkhulu mangiyibuza ukuthi ziphi iphandla zakho. Ngibona ikhumba la zembuzi. Azange agqoke iphandla. Akazazi inceba zilaphi. Akazange awubona umhlwehle. Yebo, umhlwehle nawo ugada ngoba bayathanda ukucwiya. Umuntu afeze lapha abone into ezingamdingi, ebone inhlanhla zengane, cwe umhlwehle. Bheka ukuthi bakwenzela izinto. Akawazi umhlwehle ulaphi, akazi inceba ilaphi, akayazi ukuthi inyongo ilaphi, akazi ukuthi umswane wachithwaphi. Ngoba umswane unamandla, maye baganga umswane sebekuvalile, sebekulimezile. Ukube ngiyakwazi ngabe ngiyahlukanisa ngibe abantu mhlawumbe abayimiliyoni ngisiza isizwe. Makwenziwa lo msebenzi, manje ngiyi-1. Imbuzi ibaluleke ngandlela esimangaliso. Kwesinye isikhathi idlozi lakho lidinga ukuthi ulikhunge, kakhulukazi nenakhula komalume. Nilahle obaba benu njengami. Kufanele ulibonge lelo thongo lawo malume, ulikhunge nje. Basic imbeleko. Intombazane iyayidinga imbeleko, iyadinga umhlonyana, iyadinga umuliso. Ngoba le mimoya ohamba nayo nethongo lenomkhubulane kufanele konke lokho kukhunge. Akusho isimo unesipho sabantu abadala udla igobongo nje kuphela. And another thing, uma uphupha imbuzi uyibambe ngesandla sesinxele. Abasho iseyakabani le mbuzi. Nje uyibambe ngesandla sesinxele eyakomalume. Uma uyigoqe kabili, khombisa iphandla fanele zibe u2 ngoba unewele. Uma umgaqe u2 ethe imbuzi imile ijikiya ngala. Imbuzi yakobaba ngoba ihamba ngesikudla. Uma umile kukhona imbuzi ngapha nembuzi ngapha, emhlophe nebovu. Eyakomalume emhlophe, eyakababa ngesikudla ebovu. Ngoba u-right wakababa, u-left wakomalume. Ngiyangizwa. Ngiyazama ngicacise lokho ngoba kube kubalekile. Qaphelani ukuthi imbuzi zenziwe ubani. Idlozi manje likhombisa imbuzi emhlophe, musu ukutshela umelaphi wendabuko ukuthi fanele bebovu. Enze lokhu kwakini. Ngiyangizwa. Ngoba ayisonke